la ubani wayeletha ingane eyayisinekela amazinyo nonina waye khathelele igazi akekho namhlanje la hayi kweli londo ikhanda lonke ikhanda nala ngayinikeza umuthi mahala ngathi ngizoyibona namhlanje noma kusasa azange afike la sihlani nje italente lami nizonya khona ingane yayihlifikile ungcono lokho yayihlifikile la inelonda umlomo lokhu kuqhamuka lokho uhlekani umsulu kanyoko iqhamuka le ngane esiknem why mayithenga langa umthi le ngane ayiphakamisa phamisa lento phakama msukhala sukuma wena nina wayo sukuma wena nina wasukuma usekimi le ngane lokina umuntu bayefuna ukudla wena ngeke udle kukhona le ngane kanti lwabisho susa le ngane yendoda manisekimi wathi umithi nje kwayena lo mfazi wathi umithi nje sisi kwa wena le ngane sizolanywa awukade lo sisuhlulo ukususa ingane yendoda eduze wakhe umithi impela hayi akadliwe yini imake nkosikazi hayi msuphusha ingane wena ungaba isibo ngabhengu le ngane yathola umthi mona uyiphuzisa kanjani sipune sodwa ngelanga akaze uyicheke ngaphansi ukuthi iphumani yafuma igazi kuphela cha amanzi amphosisi iyeke iqhume kakhulu kunakuqala izoqeda amabhodlela amabili ibe clean yabo nje obinwaya kanje le infection lengane kumba igazi langcolile ngaphakathi wena kawuphuzi lo muthi awuphuzi ngani umuthi ngoba wona uyagula uhlekani umsundulo kanyoko la kuhleka lokho ungahleki angijabo nje umkhulele ingane yakho kayinani utho phakathi esweni iclean kodwa igazi lakho lingcolile khona isikhathi lapho uzothi mawusuthi uyazala ingane imukele ukungcola kwakho ibe nje funa kuqalwe manje ukudla umuthi ukuze klineke igazi lakho ngoba ingane kayikhandwanga ngegazi ingane ikhandwe ngama sperms le ngane seswini uzolibela ukuhleka wena ucathi ngiyadala umbhobha unikeze lo mama simzwe lale iphethe tuqhamukapi nale ngane suphethe ingane ekhulu phele kanje enekhanda elikhulu ngathi uJomosona uJomosona phela unekhanda elingafa 1 2 inhle kodwa yona ngiyayibongela sanibonani ninjani siyaphila mina ngisuka eMpangeni lo mntwana engimphethe uzala ubhuti wami lo mntwana lo uma wakhe wagula kakhulu engangothi waze wafinyelela ekuthenini adlule emhlabeni uthe mesedlulile enenyanga ezo2 wagula naye kakhulu engangokuthi basuka abakubo kamakoti bafika ekhaya bazomlahla kubhuti egcekeni bathi ngeke bekwazi ukuthi bemelane nalengane igula kakhulu abanazo imali zokuthi beyilaphe kwasho ukuthi ubhuti wami wayeseganiweke naye wasaba umkakhe ngifuna ngizwe kahle ngifuna ukuphinde ngiphindele emuva theme sesaba umkakhe nobhuti wathi ngeke khona ukuyithatha abaphinde naye emuva wasuka umama wakhona wayishiya egcekeni ingane yasala ikhala ngithola ngizwe kuthiwa kunengane phela elahle lapha ekhaya egcekeni ngasuka mina ngintodakazi khona ngahamba ngafika ekhaya kithi ingane yakhala umakoti uthi ngiyaza ayithatha akayidingi la ekhaya ngafika ngathi mina lengane ke ngiyayithatha ngicela ningangikhulumisi ngalutho ngizokhuluma nodokotela uGumede uzongilaphela nalengane ubhuti wami ke ngokusaba umkakhe waphela abafazi banamagolide siyakwazi nathi lokho amadoda yakwazi ukuthi abafazi banamagolide wathule ngathi nje wangathi khuluma umuntu angamazi ngayithatha lengane ngatshela uGumede ukuthi nginomntwana ogula ngalolu hlobo unenyanga empili wanginika ibhodlela elilodwa
ngicabanga ukuthi ngikhambe nisangikhumbula ngifika naye workshop incane nekhanda elikhulu inekhanda elikhulu igexezela angicela bephakamisa izandla basakhumbula kahle ngifika na incane yakhumbula sisi yebo yayinenyanga ezu4 igula lokho ongangothi ingwelezane yathi une-pneumonia emveni kokuthi bethi une-pneumonia bashintsha bathi u-HIV umntwana ngathi okay anginankinga lokho ngizokumela udokotela uGumede wanginika ibhodlela elilodwa waliphuza umntwana waqeda ngaphindela futhi engwelezane kwathiwa i-pneumonia isatholakala isinegciwane ngaphinda futhi elinye ngalithenga ibhodlela uGumede wanginika nginephutha ngiyaxolisa ngikuthenganga ube nginika sengibeke kabi waliphuze lesibili uthe meseliphuzile elesibili nami sengimbona umntwana waphela umntwana uyambona umntwana umegulu uyambona futhi umntwana mase right ngambona ngathi no angiphindele engwelezane ngomtest kwathiwa engwelezane use negative umntwana ngamabhodlela awu2 ngiyambona umntwana usunjani kodwa manje imisebenzi kaDokotela Gumede njengamanje umakoti wakithi akangibheki ngale ngane nebona mina ngathi uboninja engikwazi ukuthi ngiphilise lo mntwana nebona umntwana ohleli lapha phansi umntwana wami wasekhaya uyalwazi lolu daba kwabanzi ngale ngane igula ifi ihamba ingwelezane ihamba kuphi nakuphi lo mntwana uyaphila manje ngihambe ngaya kuma social work ngawureporta ngalo mntwana ukuthi angifuni ukukhulunyiswa umuntu ngalo mntwana ngiyithathele ngayikhenikela ubhuti wami sefika ngasese azobona uboy wakhe ngenxa ukuthi usaba umkakhe kodwa manje sesifikela ngasese ezombona uyamthanda usabani umfazi ngiyabonga kakhulu ngengane sengakuthi ngathi mina ningangizonda kodwa ingane ngizoyithatha ilungile izohlala kumina njengamanje negative ayinalutho ngiyabonga hey awahle we nothila uhlale la abantu bazokujwayela amasimba bamba lapha mama umsebenzi walomuntu lo ubuye ukuboshwa eboshela ukuthi wadla umuthi wami emadoda ake sikhulumeni iqiniso namhlanje nje umuntu ofaka ngicela uhambele ngane uyithengele ukudla iyenzela igrosa indaba ukuthi nginganikelela isalukazi noma ninikelele umuntu ohluphekayo la kukhona uhulumeni abantu abanje ngabe abasekho bobabili laba bantu yena kanye yena qobo lwakhe lo wazi waboshwa ephile ilonda yena ehlama ARVs asesibhedlela wazi waboshela ukuwayeka eyekisa ingane yakhe namhlanje ingane itshingiwe nansi wayegoqe ngengubo ekhatheleyo ifike workshop ngiyakhumbula lokho wena msukuni umbhobho msundulo kanyoko uzonikeza umbhobho wethu lapho uzosinikeza amaselesele ingane la kwana lathi mlwabishi siyakhuluma sobhibhidlisa la manje ke ngifuna ukuthi ke ngunikeze u50 okuyingane ukuthengele bandla imali yalengane izosetshenziswa uwe ngoba wena umthetho wakho ukujwayela uqoqa abantu abagulayo ngifuna ukukunyisa impela namhlanje awungasi ngifuna ukukunyisa impela ke namhlanje ufuna lengane uyondle uhulumeni asayinyela ithe yondla ingane ufuna uyondla impela nangu uvulela ihospice manje sebenze kwihospice straight nale mali isebenzise yonke izoyenzani imali kukhona ingane ehlupheka kanje ijatshilisa ukukhona umuntu ohambe nakekela ingane hamba uyithengele amagwinya leyo khipha umuthi lapha esikhwameni sinikeze lengane qhubeke nayo lengane uyinikeze khipha umuthi unikeze mina
iselfoni akuyona iselfoni Luphia. Hayi iselfoni nje. Siyabonga Nkosazana Godovu. Hayi iselfoni nje.